Eh, bechaze abantu abangakufuni, bechaze kubantu, bechaze ngendlela e-wrong, ngenhloso yokudumisa okubi ngawe kwabanye abantu. Yazi wenzeni? Ungabaphenduli. Ungabaphenduli futhi ungabanaki, uthule nje. Uthule nje. Uzobona wena imiphumela yalokho ngoba lo muntu obexoxa ngawe kubantu, ekhuluma into ezingekho ngawe, uzophendukelwa yibo laba akade ekhuluma nabo ngawe. Ngoba bazobona lezi zinto kade ezisho ngawe ukuthi azikho. Eseshilo uyayitshela, utshe ethusile, utshe ehloniphe kabi. Hhayi lona nje, hhayi angimazi nje unjani. Hheyi ungambona nje, uyapetsa nje, uyayitshela nje. Akazwani nabantu, ufuna ukuba yedwa, uza ngomfazi. Okanye umfazi uzwa ngendoda. Angithi yazi abantu abafuni ukubona abantu nawuthanda umuntu wakho, abantu bothi uzwa ngomuntu wakho. Kanti naye abesifazane bathi uzwa ngendoda yakho, angithi nawe uthanda wena. Ngoba lento yokuthandana kwabantu ayimfuni umuntu wesithathu. Futhi akumele uthandweni niphathelwe abanye abantu. Kumele nilandele imizwa yenu ukuthi ithini, yabona. Akekho umuntu ongathandwa yibo bonke abantu engasiyo imali. Uma uwumuntu ufunda ukuthi uwazi ney'nqumo zakho nangey'fiso zakho oy'fisayo ngawe. Yini ngoba bayachazana abantu ngendlela e-wrong. Funa ukuthi sebekuchazile-ke abantu bese wena uphuvela laba ochazwe kubo ukuthi kahle kahle nangu umuntu onamanga futhi umuntu owushevu. Lento ayichazile ngalo muntu ayikho. Umuntu ulungele, u-friendly, uthandela abantu, uthandele ukudlala, uwusizo ebantwini. Akayiphakamisi, akayitsheli, uhleka nawo wonke umuntu akahleka naye. Bambone kahle kahle nangu umuntu oyinkinga. Lapho nje angibonge ithuba.